Wow bashana ikomidi eliphezulu bashana elithatha izinqumo sakuvele lagxoba phansi ngonyawo bashana lathi ushidi indaba yokuthi umkhwanazi ubhizi ulwa necrime eMzansi bashana iIPID bashana izoba busy iphenyane nayo bashana kwathiwa fuck off iIPID mangabe inenkinga ibhekana nayo ikomiti abahlukane phansi nomkhwanazi ubashana umshana njengoba umkhwanazi esefree ubashana usevele wathelwa ngebonkolo ubashana akabambeki akathwile ubashana amaphoyisa obashana kwaZulu Natali asevela abhukula obashana ayashunqa kumanzi phansi obashana kunabasolo obashana abayingozi obashana ekudala amaphoyisa ebabeka into encane bahleli imbashalala obashana khona thukhona ebancikile obashana ama-Nigerian awu-2 bashana nomjida waseZimbabwe bashana abasolakalayo emacaleni anzima bashana o-arm and robbery bashana iy'nkunzi malanga ekusolakalayo ukuthi zama-kingpin ama-heist bashana ayi bashana abakasidlodlo behlome beyingovolo bashana bebhinca umfishane bashana bayilanda lezi umshana beyilanda fresh kushubile ubashana sithemba ukuthi zebhind ubashana zisolakala ukuthi angathi kunerobhara bezoyishaya bayivala ko Reservoir Hills ubashana ngaseThekwini ubashana whoop whoop ayi bathe beyivale bakasidlodlo bashana kwasho ukuthi bashana inyanga yabo yaseNigeria bafika nayo la eThekwini bashana yabatshela ukuthi nina amaphoyisa amenivala ningawathathi notice ngeke nenze lutho novele nonqume ngesibhamu ayikwashuba bashana eReservoir Hills bashana kwabaleka abantu kwamaye imkhulukudu bashana ithatha ikhava isiphumile emotweni ithi yabanqoma bakasidlodlo bashana azabhayinde lezi kasidlodlo umshana shona phansi zithatha ikhava kushubile bashana kwasho ukuthi imkhulukudu bashana ibuzange elangeni zinkozi malanga zela ijunisi lezi bashana kwase zisiphula ikhanda ziyaba nezithunzi bashana into eyivele zikugcinezele bashana ayi umshana zakhavana lezi zakasidlodlo shayisikele bashana zabakhandela isibaya zabavalela phakathi ashayi tumbling zagcwala kuyona imkhulukudu bashana yazamula insimbi yomlungu bashana ayizizalo wasendiya bashana sathi amfani wena zamanza wena zamabusisana mina duze kalomina lo pipi wena ufuna bulala duze kalomina khona kunjalo umshana sholonto bashana shinqa ibhobho shindulonji bashana labasolo ama-Nigerian awu-2 bashana nomjida waseZimbabwe abakasidlodlo bashana bangabadlalisa phula emakhanda bashana kwaqhoshisho bemadodeni lalela amazolo bashana hayi bashana igenge yangaphandle illegal bashana engenawo amaphepha kubala eMzansi isithatha kancane isibonu bashana ayi kodwa ngathi lezi zaseThekwini zibuye ngaligiya bashana akukho ukubambisana bashana isazosholonto bashana lo Joe Plarum Tukas